ishintsheni nikade nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhiqene kodwa within a minute senishintshile angifuna niyibone ukuthi ningamakhayitha angakanani ithule ingwenye ithe uthile sibili phumela emgonqweni manje fusekani zinja hlukana ngwenyama yethu shit thina kwela kethu kwaZulu sakhola sazi ukuthi ingaba lento kahleko umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNkulunkulu erekhoda isilo isilo sithetha njengomnumzane wegceke sithetha njengomnikazi womuzi engeyona umuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphuma namageba senkashana kamenze yaphuza umlaza kamefa iphumile manje emgonqweni nganiza kwethu ngifuna ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo obunembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bakufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula kodwa komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi eside kangakanani lesi yini izovela manje kuneyinkinga nenqoshunqushe ekhona eNdlunkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesisihlalo bese silindela thina ubumnene silweni isilo somuntu futhi ubukhosi bobumuntu kodwa indaba enkulu enokuhlonipha isihlalo osesihlalweni akabe wasici ngoba usuka seyihlalo qobo noma amaphutha angaba khona ngani zakwethu thina esiganiweyo thina sazi ukuthi ilawu yini umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona kufanele kwenzeke noma kukhona la kuyiwa khona noma ngabe yenkonzweni noma ngabe umhlangano nebusiness kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile inhlonipho leyo esimpule kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile ayena uNdlunkulu esimthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngasiphampa asimkhombe ngambese izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo manini obabili nawe futhi umuntu osifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu osifazane manini obabili angakuthukaza kuthuke nangoma wakho manini obabili ulalele ukuze abhoqineke aqineke ngaphakathi bese nokufunde nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha ngeke sibaleke inkamba amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempenzima njengamanje mina nophakela umthakathi sibambe impekazulu sawufaka uZulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekeyizokolwaneni ezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebabelungu bemnyama bethe ebhuqa kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento esiyenzile nophakela umthakathi uZulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke ireferral izobe irefer kulesimo esibhekene naso mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka sisemthandazweni ojule kangaka singasuka kanjani isilo emveni kwalokho kune stress sethu stress sekhanda stress sesikole esingazenzile konke lokho kuza enyameni yazisilo uma siyithokozele ngesitela saso elawini singashaya umuntu singakhombe umuntu ngasiphampa likuphi icala lakho ngani zakwethu likuphi icala ngiyocela ukuthi omdala wensuku alalephe kwethu soZulu ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu ayibencane maNazaretha ayidla mahawu ayilwe ngamalongo unyazi ngiyazi ukuthi ludala kulesimo lihlala lisikhulisa ngento eziningi mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi
luNkulunkulu wabaNazaretha liphinde futhi libo makhelwane kimi lingikhulise ngobudoda namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda futhi isono somuntu esuka sesivele obala so sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo kangakanani isifuba singubele nyakana sabhoboka umuntu uyakusizwa isindaba ngithi noma ngabe ubani oseduze kwesihlalo ukuthi nesihlalo owake embatha nenkosi engubeni onamavidiyo onazo sonke isici senkosi yethu umisa uZulukazi ulithini akakhiphe njengamanje ngeke ubulala ubaba phambi kwami noma sibulala sonke mfowethu sibulala sonke mfowethu ubaba wesizwe ubaba kaZulu ohlekayo sengathi angahleka ngaphindame ohlekisa ngalento kuma social media ngimfisela isibusiso sokuthi engathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka njengoba ehleka nje ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe sicongweni ngakho ngezivumi isilo siyazala ukuba ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela ukube imeya noma kube umongameli ngabe sibuke ngenye indlela cha inkosi yazalwa hlonipha isihlalo Nkosi yethu mnandi namaphutha akho siyakuthanda thina ngicela bonke abantu bama social media abaqhubeka bayiphuzela isitela bayijabulele kodwa bengazoni bengoniwe ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo sihlonipheni isihlalo singahlekisi ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungowesibili emhlabeni wonke jikelele ngithi nishingonyama kaJuda yawashwa lamazwi kwela kwaIsrael yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi akho ngisho yedwa wasukuma wena ukuhambela kahle emzini wakho wena ukuhambela kahle emendweni wakho kodwa usineka nje ngathola ukuthi wena wadliza indoda yafa ngoba kwayena uNdlunkulu ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzayo kodwa lapha ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elingakanani phambi kwesihlalo sikaZulu phambi kwesizwe sakwaZulu ngithi Shembe nyazi lezulu lalaphe kwethu uZulu ingubo yakho nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu ngiyacela eNingizimu Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene sicaye ngendlela esisimanga la senze khona ubuqhawe obwezizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami edaladini kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uKhedu Muthwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed namanje sithi hlangana Zulu hlangana mhlatho wazanayo akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto khona imbongo egcwele lapha lezi eyiholayo ngoba lokhu uhola kwenu ku Facebook nekulo senishintsheni nikade nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhixene kodwa within a minute senishintshile angifuna niyibone ukuthi ningamakhayithi angakanani ithule ingwenye ithe uthi lezileni phumela emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengwenyama yethu shit